Eyayikhetha iGumgedlela Nkosi enkulu Bombela Stima Samampondo baba mkhulu phakathi ami. Ngezikhathi zakhe zokugcina uShembe njengoba wayehamba kuzo zonke lezi ndawo evalelisa lapho phela kwakunemizi yakhe khona efuye zona izintandane ezazibangwe yibo abelungu abebefike nayo inkolo mbumbulu yasezimishini eyayizochitha abantu abamnyama. Okwakumphethe kabi kakhulu uShembe yiko ukuthi njengoba esehamba uzoshiya amaNazaretha nazo izitha zawo lezi ezayikade zifuna ukubulala yena uShembe, njengoba kwakukhona bona abantu abamnyama ababeyizitha zakhe uShembe ababesebenzela bona abelungu. Isono sakhe uShembe kwakuyiko ukuvula izingqondo zabantu nokusindisa abantu abagulayo, nako ukuqoqa izintandane azifake kule mizi yakhe, efundisa abantu ukuthi ababuyele emasisweni balime bafuye baziphilise bona kunokuba beyogqilazwa yizo izizwe zabamhlophe. Nalo udumo lwakhe lwase lumthelele ngako ukuthi azondwe kakhulu, njengoba abafundisi abamnyama nabamhlophe babengafuni nakumbona uShembe. Amabandla ayelwa kakhulu naye uShembe kwakuyiwo amabandla esezimishini afana nalo ibandla lamaRoma, ibandla lamaLuthela, ibandla lamaWeseli, kanye nawo amasheshi nama-American Board, kanye nayo iDutch, kanye nawo amanye amabandla amaningi okufika ayefike nazo izimishini. Lezi zimishini zazakhiwe kuzo izindawo zabantu abamnyama, kodwa zaziphethwe yibo phela abelungu, okuyibona ababelawula konke, kanye nayo imithandazo yakhona ukuthi kumele kuthandazwe kanjani, nokuhlabelela kwakhona ukuthi kwakumele kuhlatshelelwe kanjani. Kuhlatshelelwe phela ngalo usikompilo lwabo abelungu. Konke okwakwenzeka kuwo amabandla ezimishini kwakuphakamisa yona phela iYurophu kanye nawo amakhosi akhona, njengoba kwakubuye kuhlatshelelwe nangawo amakhosi akhona ukuthi umbuso wabo awume phakade, njengoba abantu abamnyama base belahle onke amasiko abo, nayo imvunulo yabo sebevunula phela imvunulo ababenikwe yibo abelungu. Abanye babelahle nabo abafazi babo nezingane ngenxa yaso phela isithembu esasingafunwa yilamabandla abelungu. Indoda babeyigumula ibheshu beyifake ibhluwe, umfazi bemgumulise isidwaba nayo inhloko. Kwathiwa usephucuzekile usezogqoka ngayo indlela yasentshonalanga. Kodwa ngokufika kwakhe uShembe wafika wabavula amehlo abantu ukuthi onjani lo nkulunkulu owenza ukuthi ulahle izingane zakho nawo amakhosikazi akho aphenduke izintandane ayohlala ezitaladini. Njengoba kwasekuwumsebenzi wakhe uShembe uqoqa bonke laba bantu ababelahliwe ngenxa yakufika kwalezi nkolo zasezimeshini. Abebefundisi babelifakile ivangeli lokuthi umuntu ovunulayo akangeni ezulwini naye umuntu onesithembu. Kodwa uShembe wabafundisa abantu ayebaficile ukuthi ikuphi lapho kubhalwe khona eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu akafuni umuntu aganywe. Kwathi makucingakala lokho akwangatholakala. Leyo mfundiso yabo abelungu kwakuyilo phela icebo labo lokuthi kuphunguke abantu abamnyama, njengoba babebaphungula nangazo izifo lezi ababezifakile o-influencer ababebhilitile ngazo ikhathi zama-1900 kanye neminye imikhuhlane eminingi eyayibulala abantu. Lokhu babekwenziswa yiko ukuthi babona abelungu ukuthi abantu abamnyama bayingozi ngoba babebamise kabi kuzo zonke lezi zimpi ababezilwa nabantu abamnyama, kusukela khona ezimpini zakoNcome nakhona eSwandlana kuze kuzofika impi yamakhanda. Abantu abamnyama babenqoba abelungu ngako ukuthi phela babebaningi bezele izinsizwa eziningi. Manje uhlelo labelungu kwakuwukuthi beqede lokhu besebenzisa zona phela izimishini zabo lezi,
futhi base betholile ukuthi laba bantu abamnyama baxhumene kakhulu naye uNkulunkulu kanye nawo amathongo abo. Basebenza uhlelo lokuthi bebulale yonke le nkolelo yabo laba bantu, bebahlukanise noNkulunkulu kanye nawo amathongo abo. Njengoba base buvelile ubufakazi bokuthi abantu babengasakwazi nakho ukungena emndenini yabo kwelamathongo, ngenxa yalo idulo elalenziwe yibo labelungu basezimishini ukuthi abantu bengcwatshwe ngawo amabhokisi, amanye amathuna abantu akhonkwe. Njengoba naso isilo sakhona kwaZulu esigcine sibuyele emndenini waso, sizobika ukuthi indlela kasiyiboni sivimbekile, nawo amathongo aso awakwazi ukusimukela njengoba sithwele ibhokisi. Lowo phela kwakuwuye uBhekuzulu kaSolomoni, owathi mayifika kwelamathongo wangakwazi ukungena ngenxa yokuthi wayengcwatshwe ngebhokisi, okwaba inkosi yokuqala kwaZulu ukuthi ingcwatshwe ngebhokisi, ngoba isilo uSolomoni sona sasingangcwatshwanga ngalo ibhokisi. Lesi silo sakwaZulu safikela kubantu abaningi bomndeni wakhona kwaZulu sibika le nkinga, lapho kwaholela ukuthi kuze kuphuthunywe kuyiwe kuye uShembe kuyobikwa lolu daba. Yikho kanye lokho kwamfakela ingcindezi enkulu nayo inzondo uShembe ukuvula abantu amehlo, njengoba wayesebatshelile ukuthi aniboni ngani ukuthi akuyena uNkulunkulu lona enikhonziswa yena. Ukhona uNkulunkulu ongamkhonza usulahle nazo izingane zakho. uNkulunkulu onjani lona obulala izwe, lona ukhonzwa efakwe ngezicathulo. uNkulunkulu ongahloniphekile, uNkulunkulu odlulwa ngisho nabo abantu, ngoba lapho ungena khona emzini womuntu uyazikhumula izicathulo ngakho ukumhlonipha, nokuthi ugcine indawo yakhe ihlanzekile. Kodwa le ndlu yalo nkulunkulu ofike nabo labantu abamhlophe akahloniphekile, ngoba vele kwakuwuNkulunkulu ongekho. Njengoba abantu babehlonipha ngisho nayo imisamo yabo emakhaya, lapho babengangeni khona endlini yangenhla nazo izicathulo, kodwa endlini walo nkulunkulu wabafika namthwalo. Akwenzeki lokho ngoba uNkulunkulu owayengekho. Abelungu bazo izimishini babefike nako ukuthi kubulawe nazo izindlu zaso isintu, lezi phela ezazingama-althari abo phela abantu lapho ababekhuleka khona uNkulunkulu wabo ongumenzi wezulu nomhlaba. Izinto zenzeke ngaso leso sikhathi, kodwa manje sebefike nalezi mishini zabo ezazimbambezela ukuthi uhlabelele ubuka phezulu uthi ulindile, ulinde lo nkulunkulu wesitha sakho ongafiki. Ulokhu uhlabelele njalo uthi uyeza masinyane, kodwa kuphele iminyaka ngeminyaka engafiki lo nkulunkulu. Kulelu hlelo olaluza nabelungu lalwazuza amanye amadoda aziwula, kodwa ahlakaniphileyo ayingangenanga kulolu hlelo, njengawo amadoda akwamjadu kwelasePortlandford ayefunge egomele ukuthi ngeke thina silandele lo nkulunkulu wezitha zethu, osihlukanisa nazo zonke izinto zethu, ohlukanisa abafazi bethu nezidwaba. Phela umfazi osuke ngasifakile isidwaba ufana nokuthi uhamba nqunu. Njengoba kuyo yonke imizi eyayisimukele le nkolo yezimishini yayifa, kuphela nayo imfuyo. Ngenxa yayo inhlonipho eyayisiphelile emakhaya ngenxa yokufika kwale nkolo, kodwa la madoda akamjadu ayelokhu ethena uyeza owethu uNkulunkulu. Angeke samlandela lo nkulunkulu wezitha zethu, uNkulunkulu obaziweyo, uNkulunkulu othwalwa yibo abafazi, oyisithombe onamathele kuso isiphambano. uShembe ziningi izindawo ayesezitholile, njengayo indawo yakhe lena ayiqamba ngokuthi kuseMpande eKwangwanase, eseLombo kwaNgwanase, eMziphathe kwaNibele obunjini, eThembalimbe kweSakamthethwa eMpangweni, nakhona eZilipha kwaHlabisa,
elinda kwaNombolo, ekuphumuleni eVryheid, eBhekuzulu eMtubatuba, eMkhayideni kwaMbonambi, eBhekuzulu kwaDlangezwa, nakhona eVelabahleke kwiSakamzimela Ongoye, eNelisiwe ePortlandfort endaweni yaseMthunzini, eJudiya eGingindlovu, kanye nakhona eGibisili eMpembeni kweseNkosi uDube, eBhekizitha khona ngaphansi kweNkosi uDube eGobandlovu, nakhona eVunizitha eMandeni eNkosini yakwaMathusi, eZibindlela eMacambini eNyoni, eGinyizinye eMshwathi, eMzimoya eMachunwini eMsini, eNhlanhleni khona eMgungundlovu e-Idindili, nakhona eGameni eNdwedwe, naseHomisi eNdwedwe, nakhona eNtanda eMzinyathi eNdwedwe umuzi wakhe futhi, nakhona eGospel eMzinto, kube yikhona eBhekumesiya eMthwalume, nakhona eLethezinye eMzumbe, nakhona eJordan, eSt Faint, eBethesda khona futhi eSt Faint, nakhona eJeleza, endaweni yakaMaphumulo eMthandeni, naseKhangelane khona kwaMaphumulo, kube yiwona umuzi iNazaretha kwaBhaca eMzimkhulu, kube yisePhuza Wanele, eMpuza eRichards Bay Madlanzini, nawo umuzi waseNzwabethi eMampondweni, nawo umuzi waseBethangwe kwaHlabisa, nayo futhi insabalele lena eyayikwaNgwanazi. Yayimningi kakhulu imizi yakhe uShembe, nawo phela amaplazi ayewathengile. Ezinye izindawo wayeziphiwa yiwo amakhosi eMbeke, lapho esebone zona izimangaliso zakhe uShembe ukuthi uvela ezulwini, ngoba amanye amakhosi ayinenhlanhla ayesheshe ebone efika nje uShembe ukuthi akuyena umuntu ofana nabo bonke abantu, bese eyamukela ngezandla ezimhlophe njengayo inkosi yakwaMathonsi. Kodwa amanye amakhosi ayiqala ngako ukushaya amakhala, bese kuthi ngokuhamba kwesikhathi ebone ukuthi uvela ezulwini, bese eyazehlisa, agcine ngako ukumthanda, bese emhlabela izinkomo, amuphe nayo futhi indawo njengayo inkosi uMtubatuba eyaqala yathi ukushayashaya amakhala, yagcina isimbophisile khona ejele lakaHlabisa. Nayo futhi inkosi yakhona kwaHlabisa uMsibi Hlabisa, owathi mayifika uShembe yashaya amakhala. Ngenxa yabo abantu ababeyitshelile ukuthi kunomuntu lapha owenza izimanga onomhungulu, othatha izingane zabantu kanye nabafazi babantu, ahambe nabo bengaphinde bebonakale. Futhi lo muntu uhamba enza imikhuba emzini yabantu, emba nemisele ezibayeni. Babesho phela ngesikhathi efike khona emzini wenkosi uMtubatuba, ngalesi sikhathi kade imbophisile, bathi uma iphuma lapho uShembe namaNazaretha bathola ukuthi inkosi uMtubatuba ayinaso isibaya sezinkomo, izinkomo zayo ziboshelwa ezihlahleni. Ilapho abamba khona imisele bakhela inkosi uMtubatuba isibaya. Inkosi uMtubatuba kwayimangaza kakhulu lokho ukuthi lo muntu kade ngimbophisile, kodwa ukuthi abuyisele okubi ngokubi akakwenzi lokho. Kunalokho sengisebenzele, wagawula izingodo, wahamba imisele, wangenzela isibaya. Yiwo kanye lowo pende owashintsha waba mubi, kwapendwa ngawo uShembe enkosini yakhona kwaHlabisa uMsibi, owagcine ezwa ukuthi uShembe ukhona uhleli ngaphansi kwesihlahla, wathatha izinja namabutho kanye naso isibhamu sakhe egibele ihhashi eyohlasela uShembe. Kodwa wathi uma imfica ehleli ngaphansi kwesihlahla wambona ekhazimula, waqala wadideka, nazo izinja lezi zayishaya umkhulungwane zihlehla.
Waqala lapho ukwethuka, ilapho uShembe abe semtshela khona ukuthi njengoba ngize lapha ngizoqinisa izihlalo zobukhosi, nakho ukuvikela umhlaba lona ozogcina usudliwe yibo abamhlophe. Inkosi yakwaHlabisa uMsibi yathi dlengelele, nayo yagcine isimhlabisile, yaphinde yamnikeza indawo ngaphandle komuzi wayo ukuba ahlale khona. Yebo, uShembe wafike waziqinisa ngempela izihlalo zobukhosi njengoba amanye amakhosi ayesehungulekile yiyo inkolo yasezimishini kanye nempilo yesilungu, njengoba nayo inkosi uSolomoni eyisibhema nogwayi iphuza nogolongo. Ilapho wayikhuza khona inkosi uSolomoni ukuthi inkosi kayiphuzi futhi kayibhemi ngoba ifana naye uNkulunkulu wasemhlabeni wasophela isizwe. Uma uNkulunkulu wesizwe ebhemile futhi edakiwe, leso sizwe siyobanjani? Aba maningi kakhulu amakhosi azinikela kuye uShembe, nezihlalo zawo ayizange isaphinde zizamaziseke zisekhona kuze kube namhlanje. Kodwa lawo makhosi angamukelanga uShembe kuze kube namhlanje usenemibango emikhulu kubangwa bona ubukhosi. Kuyaliwa, kuyabulawana, liyaguqa lapho iGumgedlela, Msula Mafuthu Mkhovu, Mntu Mneso kaPhakade.